أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela uAllah uyaniyala, uyanitshela ukuthi yenzani ubulungiswa wal ihsan, nenze izenzo ezinhle. Niziphathe kahle. So mfowethu nawe dadewethu, wena obhizi nemash and mash, especially laba abazibiza ngama-Muslims, lalela ngokutshele, wena Muslim obhizi osupportana oqhasana nemash and mash, mara uzibiza ngeMuslim, mina wakoshandu ngisitshela ukuthi there's a problem la ekhanda lakho. Wena udinga i-brain scanner, wena udinga ukuyohlolwa ngokwengqondo, uyagula, ukho right la emqondweni. Ngikutshela lo mina, kusho mina, wena obhizi oqhasa no support imash and mash. Lalela, umzulu umdala utheni? Uthe adl, justice, i-justice lo yenzayo. Ukubulala abantu abangenacala, ukushaya abantu abangenacala, ukukhipha abantu abangenacala, abakhulelwe esibhedlela besikwa, kuthiwa akaphuma yotetela ngaphandle, atete if ingane afe naye. Khishwa ingane esikolweni engazilutho. Konke lokho kulutho izitoro zabantu. Thathelwa abantu izinto zabo. And uMuslim linesibindi. Mabahambe sekwanele kusho uMuslim. I understand makusho umuntu ongasi Muslim, vele umuntu onganangqondo. Mina mangicabanga ngeMuslim ngicabanga umuntu wehikma, a person of wisdom. So mangabe neMuslim nalo lenze izinto eziphuma endleleni nalo, iphi wisdom? Subhanallah. That's why emhlabeni kukhona abantu besilisa, kukhona amadoda. Umuntu wesilisa akayona indoda, kodwa indoda iwumuntu wesilisa. Ungizwe kahle. Khona abantu besilisa bangayona amadoda. Kodwa khona amadoda abantu besilisa. Uma ngabe wena umuntu wesilisa kodwa umqondo ungawusebenzisi, uzohlala umuntu wesilisa ngoba ingqondo ifile vela ayisebenzi. Kodwa mangabe umuntu wesilisa oyindoda, uzowusebenzisa umqondo. Ungizwa kahle. Uthi umdali justice. Wena lento iyenzayo kulabantu engikubalela bona. Nibulala abantu abanganacala, nishaya abantu abanganacala, nihlukumeza abantu besifazane. Allah says ittaqullah fin nisa. Yesabani umdali when it comes to women. Mina ngithi kuwe, be careful of umkhuleko womuntu ohlukunyezwayo, umuntu ocindezelwe, ekhala ngenxa yakho, inyembe zakhe aziweli phansi. Be careful ngale yantandane leya oyikhiphe kubo, oyikhiphe efletini, ubaba lo kusebenzele kanzima, wamkhipha wena wathi akayolala emakhazeni abulawa amakhaza. Be careful ngomkhuleko walowo mntwana loyo. Be careful ngomkhuleko womfelokazi. Qaphela, uzibizela inkinga, kusasa uzothi uloyiwe, kanti uwe wenzana nento eziphuma endleleni. Lalela ukuthi umdala uthini. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Onina enikholwayo, gcinani izifungo zenu. Gcinani izifungo zenu, amafindo wenu, izethembiso zenu zigcineni. Isiphi isithembiso wena wasikhipha? Awushongo ukuthi la ilaha illallah. Awushongo wena ukuthi Allah, ngizokwenza yonke into wena nosithunywa sakho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam enithi ngikwenze even if mina akunginikeza umqondo. Awushongo kanjalo wena mawuthi la ilaha illallah. Ususigcinile isifungo sakho. Njengoba ubhizwe izinto eziphuma endleleni. Wallah uyaqhubeka. Same verse, Suratul Maida aya number 1, Surah number 5 aya number 1. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'airallahi. Subhanallah. Onina enikholwayo, subhanallah, ningeqi imithetho kaAllah. Ningayeqi imithetho kaAllah. Nina nenzani ngapha? Kodwa nizibiza ngama-Muslims.
nenza yonke into ephuma endleleni kodwa nizibiza ngama-Muslims. Bukuphi ubulungiswa lapho? Wantshela uMabri uBrenda Fassie esayilalela wathi umuntu ngabantu. Wantshela uMabri waphinda futhi wathi ungambulali ngoba kusasa uzomdinga. Ungambulali kusasa uzomdinga. Njengoba nibabulala nje, njengoba nibashaya nje, njengoba nibahlukumeza nje, angeke yini nibadinge kusasa. IMozambique bayingavala ugesi kumanje, angeke yini niwudinge lo gesi ngoba nichaja amafoni niwuchaja ngogesi waseMozambique. INigeria bayingavala i-oil yayo, angeke yini udinge lo oil for ipetrol nediesel noparaffin. Nina nidlala ngomlilo, nidlala ngomlilo. Ungambulali uzomdinga. Umuntu ngabantu. Akwenzi nina, ngisaniphindela namanje. Yonke lento niyikhulumayo mabahambe sekwanele. Akukhulumi nina, kukhuluma amabhunu eGermany ngo-1884 eBerlin. Ayebamba umhlangano kungekho noyedwa umholi wase-Afrika. Wawuthini umhlangano? Singenze njani ukuthi iAfrika siyihlukanise, sibaxabanise, bangaphinde bazwane, bazondane bodwa. Wathi bazondana bodwa baqala babulalana, bacwasana ngokwebala, bacwasana ngokobuzwe, bacwasana ngokobuhlanga, bacwasana ngokwezilimi, bazoqala babulalane, bazondane, babe greed, bamonelane bodwa, bangafisana izinto ezinhle bodwa. Once baqala benze njalo, siyangena thina kwidayimane labo, siyangena thina kwigolide labo, siyangena thina kwiplatinum yabo, siyangena thina kwilahle labo, siyangena thina kwilithium yabo, siyangena thina kwi-uranium yabo. Subhanallah, siyangena kwikhokho yabo lapha eCameroon, siyayithola senza ngayikhofu umhlaba wonke, asibaniki next. Siyangena kuma-rubies wabo, siyangena kuma-crystals wabo, siyangena kuma-pills wabo, sizothatha yonke into yabo, isikhali sethu esizosebenzisa ukuze sibaxabanise bangaphinde bazwane. iBhayibheli leli niliphethe. Wantshela uJomo Kenyatta wathi abelungu banika iBhayibheli nalibamba ngezandla, bathi abelungu asivaleni amehlo sithandaze. Namhlanje akekho umfundiso sanginikeza ilivesi eBhayibhelini ethi makuvelwa amehlo akuthandazwe, makuthandaza kuvalwa amehlo. Akekho sanginikile namhlanje, kodwa bonke abantu bathi bayakholwa bavela amehlo bayathandaza. Lalela ukuthi uJomo Kenyatta uthini. Uthi nina nathi nivala amehlo, lo ubhizi uyathandaza akathi baba wethu esezulwini. Uthi the Lord is my shepherd, I shall not want. Kuliphi izwe lethu ngoba sefike la ezweni lethu akasayi kuswela ngoba wonke umcebo womuntu omnyama uzowuthatha iphukuphuku icimezile. Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa angikwesaba okubi. Nicimeze angiboni nina ukuthi zidla amantshontshe emsamo kusayina ama-petition ngezwe lenu ngomhlaba wenu. Lo namhlanje enilwisa abantu aba-wrong ngenxa yawo, nekela abantu aba-right abandlela umhlaba wenu. Uthini uJomo Kenyatta? Uthi lesikhathi umlungu ethi amen, ethi makube njalo. Nina manivula amehlo, izwe, umhlaba, iAfrika ihambile, nina nisela ngamaBhayibheli emizini yenu. Phikani wothina ninawo amaBhayibheli, uphi umhlaba? Phikani phela wothina ninawo amaBhayibheli emizini yenu, uphi umhlaba wobabamkhulu? Apha amaplaza wobabamkhulu bayihlukanisa iAfrika njengoba uyibona inamabhoda ayi-54. Lani lwisayo nina namhlanje akusiyini abelungu Otto von Bismarck eGermany owanenza ukuthi nibe leyilwane niyizo namhlanje. Ubona abantu bayahamba emgwaqeni, march and march, baphethe izagila, baphethe imkhonto, baphethe ibhamu, baphethe yonke lento oyesilimazo, ocelemba, imbazo, ngathi amazimzimu, bayazingela abantu bakuba abamnyama. The way niyiphukuphuku ngakhona abantu abamnyama base South Africa. Niphuma inqina ngathi niyozingela, ngathi nehlathini niyozingela inyamazana, niyobulala abantu bakini abamnyama. The way nidom ngakhona.
bayahleka belungu leBritain nase-England bathi siyibambe ngakho. Uyabona abantu abamnyama njengoba benza kanje, thina sizothola konke sikufunayo, sizobathathela konke noma betshelwa bezwa ukuthi abayeke ukulwisa abantu abarong, balwisa abantu ababathathele ngempela into zabo lezi abayilwelayo kodwa kusona ezabo, balwe into ekungezona ezabo, balwisa abantu abarong, balwa nabantu bakuba abamnyama. Ngisaphinda futhi la mabhunu agcwele lapha eCape Town, ama-Brazilians, ama-China, ama-India, amalokuzana, ama-Ethiopia, not ama-Ethiopians, ama-Australians, Malaysians, ama-Japan, amalokuzana, ama-Koreans, ama-Bulgaria, Venezuela, you name them, ama-Hollandans, amangisi, Ireland, England, you name them, Argentina, konke kugcwele la eSouth Africa. Balwisa nini bona? Ngoba nampoke abantu bokufika ngempela eselokuzana eAfrika. Nina nilwisa abantu base-Afrika nithi bokufika, niyeka abantu ngempela abakufika eAfrika, anibalwisi bona ngoba niyabasaba. Ngoba niyabasaba ingako ningabalwisi. Angeke imasi iphume la iyele Orania. Angeke, niyabasaba. Nisukela abantu bakini abamnyama ngoba ninenzondo, ninomona, nomhawu. Ninamagquku bangenamsebenzi walutho. Into enizofanishiye yonke lento eniyilwelayo nizofa niyishiye. Kodwa niloku nibhizi, nibhayisiswa yingane. uJacinta 86. Ubhayiswa ingane ka-86, ubhayiswa ungizwe 1980, ubhayiswa uphakela umthakathi 1980, ingane. Mina ngakhula ngazi ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Namhlanje indlela isibuzwe einganeni. Ingane lezi kude kabi lekithi asislam nokuslama. Yizo lezi ezibhayisi njengoba izwe liqovekile kanje egameni lokuthi ziyalungisa. Niyavuma nani nidonswa ngamakhala. Donswa umuntu wesifazane ngekhala, ingane encane nokubisi. Kodwa uyitshela ukuthi wena wenza kahle, utshela ukuthi yonke into oyenza i-right. Awuboni ukuthi uyabhayizwa uyaphela. Sengathi umdala ngakuvula amehla akuvula ingqondo. Ulibone iqiniso uphume kule nto oyenzayo. Umdala uzonishaya. Akayifuni lento eniyenzayo. Lalela ke sengivala. Uthi umdali igazi lomfowenu, imali yakhe, isithunzi sakhe, uwo kumele usivikele. Wena Muslim namhlanje lithi abahambi. Lo muntu kumele avikele we. Kusho umProfeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawuthi wayenamanga kulungile, qhubeka kwenze. Qhubeka kwenze. Uthi ngendlela ilanga leJuma libaluleke ngakhona, nangendlela ilanga leArafat libaluleke ngakhona, nangendlela inyanga yeHajj Zulhijja ibaluleke ngakhona, nangendlela Makkatul Mukarrama leyandawo leyana ibusise ngakhona ibaluleke ngakhona, yindlela umcebo nempilo negazi likamfowenu nesithunzi sakhe libaluleke ngakhona. Njengoba nibathathela izitoro zabo nemali zabo nani, indlela ababaluleke ngakhona kini, njengoba nibabulala nje indlela ababaluleke ngakhona kini. Indlela izithunzi zabo ibaluleke ngakhona. Ma Muslim msana ukudlala. Kusekude la kiwa khona. Kiraman katibin, ingilosi ziyabhala. Israel iloku indiza la phezulu kwekhanda lakho, ingilosi yokufa. Uzofa ufele emanyaleni. Bakukhohlise ufele emanyaleni. Mawufika lapha ethuneni, uyazi nawe imibuzo mthatha eminingi mthathu kuphela. Uyayazi imibuzo ngeke ngitshele uyayazi. Sengathi umdala ngakuvula ingqondo, akuvula ikhanda lakho leli liqinile. Lele ligcwele upelepele kwasho lokuzana, kwasho ugatshene lokuzana kusibaya. Wathi ikhanda lakho ligcwele upelepele. Ayaqapha amakhandeni nami ngiyawabona. Seningangithuka ke, ningizingele, ningisongele, ningifuna ama location, nenze konke. Kodwa iqiniso sizolikhuluma, soze siyongena soze siyolala kobandayo, sithwala umhlaba ngesifuba. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.